njengoba ngingachaza-ke umuntu oqeda ukungena manje ukuthi la isikhathi ekuseni, isikhathi la kusesekuseni sanda nje kusa nje sithanda kushawa 10 ekuseni, qeda kushawa 10 ekuseni manje 10 no 9 yawu 10 yawu 10 qeda kushawa 10 ekhaya-ke cishe qeda kushawa 8 ntambama la qeda kushawa 10 ekuseni ngoba mawulana-ke America la engikhona Los Angeles isikhathi sisalele emuva ngo-10 hours. Lokho kusho ukuthi njengoba izolo bekungama-Grammy Awards aphele ngo-9 ebusuku, mayiphela ngo-9 ebusuku okusho ukuthi ekhaya ngaleso sikhathi beku-7 beku-7 mawuthi 10 11 12 1 2 3 4 5 6 ya beku-7 ngibale kahle beku-7 ekuseni ngomsombuluko, lapha beku-9 ngesonto. Okay, uhambe kahle kakhulu kuma-Grammy Awards. Sibonge ithuba, sisazokhuluma kodwa sisazoyikhuluma lo ndaba yama-Grammy Awards ukuthi ngifike kanjani. Ngizokukhuluma ukuthi ngifike kanjani khona yonke into, ayikho into efihliwe, kodwa nje ngifuna ukunitshela khona ukuqinisekisa khona ukuthi konke kungenxa yamandla nothando kaMaskandi. Yonke lento ingenxa yamandla kaMaskandi abukakala edlondlobala umhlaba wonke jikelele. So-ke sithi-ke vuka amathambo kaPhushukela, vuka amathambo kaMgqumeni, vuka amathambo kaKhansela, vuka amathambo kaMfazi Omnyama, vuka amathambo kaMjekiseni. Baningi amaqhawasala la, vuka amathambo kaBhengusi, baningi amaqhawasala la abavuke njengamanje sisizukulwane esibizwa nge-Golden Generation, la khona izinto ey'ningi ezenzakale phambi kwethu, ezinye izizukulwane engakwazanga ukuthi zenzeke phambi kwazo, njengoba wazi ukuthi kwashona ilanga lashonela lasona lesizukulwane kumhla kwebuza inkosi yamaZulu, ilaphinde liphumela kuso futhi lesizukulwane. Sisesizukulwaneni lakhona esibone kudlula amaqhawe amakhulu njengo-Madiba. Sisesizukulwaneni lakhona esikwazi ukubona i-World Cup ifika eNingizimu Afrika. Sisesizukulwaneni lakhona okufike izifo esingazazi ebizwa ngo-COVID. Sisesizukulwaneni lakhona esibone iy'manga zenzeka phambi kwethu, ubukhosi obungcwele bushintsha amajazi phambi kwethu bakwashembe. Sibone izinto ey'ningi. That's why ngithi we are the golden generation, ngoba siyizukulwane esibone izinto ezinye izizukulwane engazange ukuthi ziyibone ezizwa ngendaba. So-ke le support enesinikeza yona ningabathandi bomculo kaMaskandi, qhubekane nesinikeze yona ngoba iyona esinikeza amaphiko okundizela kona wonke amazwe. Ngaphandle kwe-support yenu singachomelana, singabhuqana, singadelelana, but when it comes to a reality sifuneka sivumelane ngoba sonke siphakamisa iflag yamaskandi. Kuthi wena uphakamisa uyellow walo, omnye uphakamisa ugreen walo, kodwa sonke siphakamisa iflag yamaskandi. Sithi phakama amaskandi siye phambili. Inzondo nomona ngeke usize, kodwa indlela enhle eya phambili neyo lethela ithele ezinhle yiyo leyo ukuthi sibambane ngalo, sithi phakama sizwe, phakama maskandi. Ngiyabonga kakhulu njengoba sengishilo-ke bafowethu, esikubonayo igama lami liphakama ko-America. Akuncane lokho engikubonayo, akuncane engikwenzelwa abantu. Kuwona wonke amatafula abahlezi kuwona la khona badiscussa khona ukuthi imhlahlandlela yey'nto zabo siyaphi, kuvela igama lami. Ngiyabonga kakhulu ngoba isho ukuthi lento eNingizimu Afrika sengiwenzile. Kunabantu abangifisela izinto ezinhle zokuthi njengamanje I must take this genre to overseas. Lokho kuzothathela nabanye abaculi ithuba abasakhulayo nabaseza ngemuva
kuzobathathela ithuba lokuthi bekwazi ukuthi la eNingizimu Afrika bebekwazi ukukhula nxa zonke, ngoba uma ngizothi sengimkhulu eNingizimu Afrika qhubeke ngibe kwi-competition nabaculi abasavelayo, kusho ukuthi ngeke bekwazi ukuvela ngoba mina ngizoloku nginamandla phezu kwabo. Kodwa ukubonakala mina ngindiza ko-California, ngiko-Hollywood Mountain, ngihamba koma-Grammy Awards, that means njengamanje I'm meeting the good people, that means njengamanje ngiphethe ikhiye zokuvula iminyango ehlukahlukene, that means njengamanje kahle kahle it's another chapter egameni lami. So kuzodedela abaculi baseNingizimu Afrika abasakhulayo abekhulisa uMaskandi ngendlela eyodwa. Ngiyacela ukuthi kuzona zonke indawo la khona okukhunywa khona nguphakamisa uMaskandi bebathinte nabanye amagama abanye abaculi, ngoba angifuni kube ngathi uMaskandi it's about uKhuzana. uMaskandi it's about everyone oculayo nabathandi bawo. So ukubonakala uMaskandi unyuka indlela zonke, not ngeside elilodwa kuyokwenza ukuthi unyuke ubalance, ungabi naso ube nesisekelo, ungabi nawo amabhadi ukuthi uwe ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu, nilale kahle, seniyalala thina siyavuka. Ngiyabonga kakhulu.